singabantwana bakho. Noma umhlaba ungathandi. Umhlaba lo esikuwona ofisa sibe abantwana bomunye umuntu esingamazi. Kodwa thina baba siyabonakala sinensuku yakho Nkosi yamakhosi. Uthingo lamakhosazana. Nkosi yamakhosi libandla elingcwele lasezulwini. Izinto zalo ziningi kakhulu. Ukhona oke wahlabelela ivesi ngesonto eliphelileyo elenze sambona esisibiza lesihlabelelo sakhe esithi wedlawo lezulu. Izinto ezenzeke kuye azenzile zinhle kakhulu. Ziningi ngeke siqedwe, kodwa ezenzeke kuyena zenza sizibuza ukuthi bezenzeka siseyona namakholwa. Ubuye uzincenze ukuthi ngiselona nikholwa. Uma ethi ngelinye ilanga angiqale la ngizogcina ngalokho. Emzini wasephakameni iNkosi ikhuluma ngale esizibona zenzeka manje zonke ukuthi sibe sikhohlwe. Ngifisa ukuthi ke abantwana abancane abangemva kwethu engathi bangegijime bangehambe fast lane. Ngoba fast lane khona lo mugqa omhlophe imoto make iyajomba kuwona ilale scrapyard. Ngaleka fast lane ngaleka lo mugqa omhlophe khona i-crash barrier. Maye yathi i-crash barrier ke ngeke phinde ibuye leyo moto. I-scrapyard zonke lezi moto eze-scrapyard lezi hamba fast lane, lezi hamba lapha kuyelo line aziye scrapyard. Ngathi ke thina sonke besingehambe ku fast lane ngoba yilo silimazayo. Asiphelele nje ngawo ukuhamba ku fast lane, shawe i-crash barrier. Sesithembekile kangaka. Ithi iNkosi ubaba mkhulu wayenabefundisi bakhe ababili. Ithi yayike ithi iNkosi omunye ame ngapha kwakhe omunye ame ngapha kwakhe bisithi ke shana isithombe. Ithi iNkosi kwakuba kuhle kakhulu. Lesithombe masisibuka sibe sihle kakhulu sikaNkulunkulu. Ithi kodwa ngelinye ilanga kwafika inunu le engafuywa la ekhaya. Yamthatha omunye yamtshontsha na ehlathini yafika yamudla njengale nune engafuywa la ekhaya yamudla njengamaqanda. Yabuye sisula umlomo simqedile. Yabuya yazothatha lo nomunye futhi. Yamtshontsha ya phoseke ehlathini njengale nuni engadliwa la ekhaya engaphathwa engafuywa la ekhaya. Yafika yamudla yamqeda yasibisa isula umlomo. Ithi kodwa kwakuhle kakhulu manje baba mkhulu labo bantu bobili ababe ngapha kwakhe bame bese kushaya isithombe.
ithi inkosi ngelisa abatha futhi masi lapha lo size kuye undaba zavela obala ngoba zavela emehlelo amadoda. Ithi ngoba lapha phakathi kwethu khona nangu umntwana wenkosi, isho inkosi enkulu isilo. Ithi nanka amakhosi yasiyawabala, ithi inkosi yokuqala yaphenduka lana yalapha emaqadini yayisho ngegama layo. Yathi kwasekulandela inkosi yakwabani. Yathi ke laba abahleli la ngibashoyo ngabe ibona bathetha amacala ethu. Basilahle ngamacala, basigwebe, basikhiphe, basithethele futhi. Ngibuka ke uma uvuka izinto ezasho inkosi ngaso sikhathi, uma amakhosi ekhuluma eqinisa, eminye nje impowa amakhosi ethi siyabuka njalo. Angisho ukuthi ubani ongaphethe. Luthi uThingo inkosi yamakhosi. Ngingene ngaphakathi. Kodwa sasiyibika nje singane. Mase sibikile inkosi isiyashiya phambi kweveranda endlela siyaphuma iya ngasendleleni eno asbestos. Khona indlela eno asbestos ke lapha ngaphakathi. Yasibe iphenduka yathi hawu baphela bathi kade belana. Wasithi omunye inamba sasibabili. Khona lo uThingo ke senzele imanga sengihlala phansi. Eyinkulu esabusayo engeke senze umuntu. Mina angiyeni umuntu ukuthi ngaba nomuzi ngokwasemhlabeni nje, ngoba akekho ongazi kahle engibona ngumlungu kuyimali tholakala kubelungu. Kodwa isibusiso sakhe mangifika kuyena ngithi ngiyabika lo ngibika athi ayibika izitha, ngibika izitha engazaziyo. Ngithi ngiyabika athi bika ukuthi bika uMuzi, cela uMuzi ngicela. Ngithi ngafika ngibika okunye athi cela ukuhlala kahle ekhaya. Ebuka into engayiboniyo mina. Lokunye ngabala kuningi wasekwenza konke namhlanje na ngakho uMuzi ngaphandle kwasekhaya waphephuka kanu uThingo liyabona la ngakho khona kulungile. Fika umoya la thathe roof thinga lapha kude. Nami ngayibonga ngathi hayi ngeke ngishaya umoya ngiyibuke nje. Kwaphela inyanga eziwu3 sayibuyisela ngenye material. Kwaphela kwakuMarch, kwathi ngo-October yafika futhi umoya wayithatha. Ngithengise eGoli ngifika ngolesihlanu. Angazi wangibona ngisegcekeni ngifika ngehle emotweni. Ingane wathuma ingane wathi ayingibizi. Wavela wathi ekhaya uhlele kahle ekhaya. Ngabe ngamangala nje. Kanti baba ngihlele kahle kodwa indlu iphephukile ekhaya. Wathi hayi imine ngezi ngalimazi ingane zakho makabonga uNkulunkulu. Ngabela ngawususa uMuzi lapha ngawubeka esigodini ngizoya ngibone ukuthi umoya esigodini uzofika kanjani. Ngakhile manje makabonga uNkulunkulu. Umfundisi uMdletshe yakwazi ekhaya. Shumayele uNcubo yakwazi ekhaya egcekeni endlini. uMuzi nje impela nje awucozi indawo. Unama blocks plastelo phendiwe namawindi afana nakwakho makabonga uNkulunkulu. Thina lamankosazana inkosi busini izwile.